Hhayi, kule vidiyo sesizobe siyithunga-ke ijakhethi yethu. Siyaqala-ke siyathunga, nabo ophisi besigqoko bawu-4. Uzothatha-ke kanjeya bawu-2, uzothunga kanje la, uthunge bobabili, angithi uyabo. Uthunge kanje, mase uqeda uya-ayina. Sengiyabathunga-ke emshinini njengamanje. Hhayi, sengiqedile ukuwuthunga, angithi uyawubona ukuthi kanjani. Sengizohamba ngiyo-ayina, ngithunge nalobuya. Ngithi na uyabo, ngithungile nalobuya lo uphisi. Uzothatha-ke labo phisi bejakhethi wangaphambili nangemuva, uwahlanganise lapha emahlombe emshinini. Sengiyabathunga-ke. Hhayi, sengiqedile ukuthunga la emahlombe la, i-shoulder, ijakhethi, nalabo phisi ngithungile, ngi-ayinile, ngiba-ayinile. Angithi uyabo laba besigqoko, uzothatha ubahlanganise ngala kuqonde khona. Ubahlanganisa nje, angithi uyabo, uzohlanganisa, uzoqondanisa la kade uqeda ukuthunga khona. Uthunge nje into engathi iwu-U, uzothunga-ke nawe. Ngisaphina la, angithi uyabo, uzothunga la. Ya, sengiyathunga-ke emshinini. Hhayi-ke sengisithungile isigqoko, angithi uyabo. Uthi ngisithungile isigqoko yiso lesi sengizosi-ayina phela. Khona sizoba kahle isigqoko sethu sejakhethi. Angithi uyasibona yiso sona lesi sidinga ukuthi usi-ayine. Nawo-ke lo phisi oyiphakethe uwugoqa kabili la. La ngithinta khona njengamanje ugoqa kabili, laphansi ugoqa kanye lapha phezulu. Angithi uyabona la emasayidini la ngigoqa kabili khona, ngiya-top stitch-a ngoba phela ila ozofaka ngakhona izandla. Okay, iphakethe eli-clean. Isigqoko lesi ngisi-ayinile, ngizosithunga lapha. Angithi uyabo ngisithungile. Uma kuwukuthi ufuna ukufaka ikhesi, ungathunga phela umugqa onganga hlambe 1 inch. Uvula ama-button holes laphana khona uzolokhuza uzofaka iy'ntambo uma kuwukuthi ufuna ukufaka lesi sigqoko esinentambo. La bengifuna iphakathi nendawo yephakethe nalo phisi wangaphambili khona phela ngizobona ukuthi ngifaka kephi iphakethe. Angithi uyabona, ngizohlanganisa phakathi nendawo lephakethe naleli lo phisi lo wangaphambili wejakhethi yethu. Angithi uyabo, ngizogoqa laphana
kanye lapha mase ngiyaphina lapha lezi ndawo engay'thunganga mase ngenza o-top stitch-a, u-top stitch-a ngiphakethe lapha. Mase laphayana kwi-armhole ngizothatha umkhono ngiwuthungele kwi-armhole, ngizowuthunga emasayidini omabili. Angithi uyabo? Njengoba sengishiye ukuthi ngizoyenza njalo ngithungile iphakethe, angithi uyabo? Ngathi ya ngithungile ngathunga nemikhono, angithi uyabo? Seyahlangana. Into engizoyenza manje ngizothunga phela ama-side seams khona ijakhethe izohlangana kahle. Hhayi, sengithungile ama-side seam la, ngifuna ukufaka isigqoko, angithi uyabo? Kwi-centre front la u-piece wangaphambili uzocinga i-part nendawo, nalowo piece wangasemuva nawo ucinge i-part nendawo. Mase-ke uzoqondanisa, yabo la ohlanganise khona isigqoko sakho, uzoqondanisa nala i-part nendawo yangasemuva, ya i-part nendawo yangasemuva. Mase uyaphina-ke laphana, uze uyabo laphana uzoku-overlap-a phela la ngo-1 inch mina ngitshela uyabo, ngo-1 inch laphana kwi-piece wangaphambili, yabo kwi-centre front. Ngijwayele uku-overlap-a, ya mase-ke uzothunga-ke ngoba ubonile ngiphinile laphana, ngizothunga. Angithi uyabona le nto ekade ngiyisho, yabo? Sengisithungile isigqoko, okay. Into engizoyenza manje ngizothungela phela lezi zinto lezi, i-band le. Ngitheni i-band i-waist measurement ususa bani? Mhlawumbe u-5 noma u-4, kodwa phela ngokuthi inobe kanjani le wrapping fabric oyithengile, angithi uyabo? Mase uzosika-ke lowo sayizi owuthandayo, angithi uyabo? Uzokuthunga, angithi uyabo? Ngikuthungile lapha sengikugoqile, mangikugoqile kanje kuwu-3 inches. Mangikuthunga kuzoba u-2.5. Ngothanda phela ungakuyenza kube mhlawumbe u-2.5 mase usithungile kube u-2 inch. Kuyoba kuwena, nawe uzoyenza le sitayela osithandayo sama-salad le. Mawusika le-ribbing, angithi uyabo? Uzokuphina-ke, yabo? Uphina kanje lapha ngimakile phela la, ngizoqondanisa ne-side seams. Mase-ke uyabo uma usukuthunga uyakuthi ukunwebe kancane ukudonse khona phela. Angithi ibhendi le emfishane, so ukuze uthunge kahle kufanele ukudonse. Angithi uyabo? Lapha ijezi, ijakhethi nakho ngimakile i-part nendawo yaphambili nangasemuva, nalaphana kwibhendi ngizomaka iy'ndawo eziwu-4, angithi uyabona? Kade ngiy'maka ngophini, ngifake ophini lapha. Sengizoqondanisa-ke ama-side seams nalo la engimake khona part nendawo yangaphambili, angithi uyabo? Ile nto kade ngiyenza, ngiyaphina la, ngiyaphina, angithi uyabo? Ukuphine kahle khona phela kolingana kahle, yabo? Ilingane, yabo?
Ngithi mase ukuthunga uzokudonsa kanje, ibhendi vele incane kodwa uma ukudonsa kanje, ngithi uyangibona nami lana sengiyakuthunga emshinini. Ngiyakuthuka emshinini angithi uyabo, ngiyakudonsa, hhayi kakhulu ngidonsa nje kancane ukuthi ilingane phela. Angithi uyabona ukuthi injani lapha, yabo boyidonsa kancane ukuthi kuyalingana. Uthunga-ke uthunga uze uyophuma-ke nayo le ibhendi le yejakhethi. Angithi uyabona, sekuqedile ukuthunga. Ngizo-overlock-a, angithi uyabo, yabona sengi-overlock-ile. Angithi uyabona uzo-top stitch-a-ke lapha. Angithi uyabona nala, kodwa phela mawuthanda ayi ungalishiya kanje. Nganele wabona abalijiza kanje. Angithi uyabona, uzoyiphushela ibheke phezulu mase uyayi-top stitch-a yabo. Nalapha ngi-top stitch-a la ekuqaleni nala emphethweni womkhono nalaphaya emphethweni wejakhethi lapho ngi-top stitch-ile yonke indawo. Ya, mawukuthi awuthandi unganga-top stitch inkinga ayikho. Iyo-ke lena ijakhethi yethu isiphelile ijakhethi. Angithi uyayibona ukuthi la sengi-top stitch-ile la ngibambile imina lo engigqokile. Ngiyabonga kakhulu ngokubukela.